Let's go. It's a lockdown cypher with Kikizi. Let's get it. Now it's big, stand up. Yum. Isisasa lezamba sega siyasinegisa wena mrepostinekayo tshela mina usinekani usinekane salwazi mesingaboni uyazintshiza meserepha ngeke usinike singaboni sonke sinamehla ngeke sibone ngasolingi ngoba iningi lama-rapper wayi-repeat ehloliwe uhamba inyanga ufuna ukurepha into ehloliwe ujanuwari ujulayi kuyafana ikhuliwe sakusaba sitelekile eshiye umrepha ehluphekile uyaphika icon ubiza mina utshiza ugandaganda kuphethe igeja ngizolima u-Oscar shaya insimba kekho la usemazweni basebenza script yathi ngoba badila nensimbi izoshisela yophela le nsimbi iyashisa kakhula ngesixambathi izambrepha ngizixambathe wena wazi ubacukula isihlala sakho sibacikile yeah Jesus Mr. Icon put some of that script, you know. Let's go.